Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Indida Kusule Amakhansela kaKhongolose kwethulwe ezolimo ekholento kanti kuvelile usolwa ngokubulala umngani. Izindaba ze1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Unobhala we-ANC kwisifunda imibuso kubheka uChris Mhlophe uthi akangabazi ukuthi athengiwe amakhansela abo asulile ezikhundleni zawo futhi ke banabo obunye ubufakazi balokhu. Umhlophe usho lokhu kwingxoxo abenawo neziko lezindaba ngohlelo lwezokuxhumana lwesimanje manje. Owe-ANC kulesi sifunda uchaza kabanzi ngezizathu ezabekwa yilamakhansela kwizincwadi zawo zokusula. Omunye uqala wabeka nje isizathu sokuthi uthole umsebenzi obona ngathi ungamadlelo alihlaza kuyena abekuyithuba kade efisa ukuthi alithathe waseke walithatha lelo thuba waqashwa ndawana thizeni. Omunye ubeka izathu zokuthi mhlawumbe ekubeni kwakhe ikhansela umndeni wakhe uke wathi ukungaphatheki kahle ngoba uyabaza abantu bomphakathi mabefuna imfuno kwesinye isikhathi bake bacabanga ukuthi ikhansela mhlambe kukhona elikufihlile noma elikugodlile. So akekho noyedwa kwabasulile oke wasuliswa ukuthi mhlambe isimo senhlangano sime kanjani noma asimile kanjani. Ngaqinisekisa nje ukuthi kubo bonke abasulile akukho nokugodwa okunokwenza nokuthi inhlangano izimo zayo zime kanjani. Lo nobhala osekuyimanje kulabo abasulile khona sebeqashwa umasipala eNewcastle ophethwe IFP. Enye lezo nsolo ngingathi ifakaziswa ukuthi lo waseward level ukhansela uthe mayesula waseqashwa umasipala oholwa iIFP. Angeke kwenzeke emsakazi ukuthi nje kuvele kuqhamuka umuntu obe iANC namhlanje kusasa useyisithenjwa seIFP. Akujwayelekile lokho. Kanjalo na kwiANC ngeke ukuthi umuntu kade iIFP namhlanje kusasa useyisithenjwa esikhulu seANC. So ingakho ngibeka kanjalo umsakazi ukuthi ukwenzeka kwezinto uyaye kukunikeze isithombe esithile sokuthi ubonakala ngathi kunomnyombo walokho okwenzakalayo. Isibili naye uyasula ngapha umasipala ophethwe yilo iqembu leIFP ubonakala umqasha. Singaqinisekisa ukuthi kwayona iIFP ayizweni kulolo daba ngoba abanye bayakhala ukuthi kwaqashwa abantu abaphuma kuANC sikhona siyinkatha silindile kwenzeka kanjani seqiwe. Umhlophe uthi bazolungisa iphutha lokhetha abantu abangawucabangela umphakathi kodwa bazibeka bona phambili bengayicabangeli nenhlangano iANC. Njengamanje sizokwazi ukuthi siqaphelisise uhlobo labantu abakhethwayo nabazozibophezela ekutheni azuthi phakathi nesikhathi bese bona babona ukuthi kumele bazicabangele bona nemindeni yabo bodwa bakhohlwe umphakathi nomvoti ophumela ishisa ilanga linetha izulu wahamba uyovotela iANC. Abantu abengeza ukukhohlwa amavolontiya kaANC aphumila ngena umuzi nomuzi ancenga abavoti ukuthi bavotele iANC. Ngoba umuntu uzavotelwe nje yena yedwa usuke evotelwa abantu abangaphezulu kwa-3000 kwesinye isikhathi. Laba abantu abawu-3000 basuke bengebona abantu abayiziwula noma abayizilima. Basuke bazi ukuthi mangabe bevotela lenhlangano yabo yabakhula kukhona izidingo ezizosondela eduze kubona. Kulempela sonto lenhlangano izoba nomhlangano namalungu ayo ukuxoxisana ngezinto ezithinta umbutho kanjalo nalolu daba lokusolakala amakhansela amane njengoba ebekade ngama-ward councillor. Kudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuJanet 261 ngiseThekwini. Zihamba phambili ezolimo exosheni ikati eziko. Lawa ke ngamazwi ashiwo ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSupha Zuma ngesikhathi enikela ngezinkomo kanye nangezinsiza kusebenza kubanikazi bamaplazi ekholento. UZuma uthi abalimi sebezokwazi ukuqasha abantu abaningi emaplazini abo baphinde futhi benze inzuzo enkulu. Uthi umnyango wakhe usohlelweni lokugqugquzela imiphakathi ukuba itshale izithelo ukuze izokwazi ukuxosha ububha. Abanikazi bamaplazi abahlomule kuhlelo lukaNgqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uSupha Zuma bathi isimo sabo sizoshintsha njengoba sebezokwazi ukuqophisana nezingevu zakulemboni. Laba basho kanje uZuma ehambele amaplazi abo eyobanikelela ngezinkomo nokunye abakudingayo njengemishini nogandaganda. Engutholile namhlanje ngicabanga ukuthi kuzongisiza kakhulu. Not only mina kuphela kodwa ngiyacabanga ukuthi kuzowusiza nomphakathi engwakhele ukuthi kuvuleke amathuba omsebenzi.
neplazi ke futhi selizawukhula njengendlela ebengilima ngayo ngilima ngizilimiter nami sengizoke ngithi expanda futhi. uZuma uthi kuningi abanikele ngakho sikwaze ukuthi simthengele ogandaganda simthengele amageja okulima simthengele izithole ekade zimithe cishe zu300 othezi zale zonke lezo zithole lezi nenkunzi ezimbili samakhela ifeedlot usezokwazi ukuthi manje azikhuluphalise khona lapha eplazini lakhe inkomo sikuthandele kakhulu ke kuyena ukuthi imali ayithole ngalezi inkomo ezidayisa ukwazi ukuthi alime amasimu aede kulamasimu ade siwalimile thina njengohulumeni ukuthi enza ama-hectare angaphezulu kwama-hectare u8. uthi baziqhenya ngomunye umnikazi weplazi owayengumelusi wezinkomo ngaphambilini. Baba lekhaya okuyena ofuyile okuyena onomnikazi weplazi leli plazi lama-hectare ngaphezulu 1200 ubekade elusela umlungu ehola inkomo ngokuthi uyalusa engatholi imali wathatha lezi inkomo ade ezihola wakwazi ukuzibeka kodwa wasebe nempopho kuphela yokuthanda ukufuya njenganamhlanje useneplazi. Uthi lolu hlelo balenza isifundazwe sonke kanti bahlose ukwandisa amathuba emisebenzi ngalo. Sithi siwuhulumeni sifuna silekelele ukuthi nesenciphise ukusweleka amathuba omsebenzi. Abantu ababaqashile manje kulekelela lawo ukuthi kwehlise abantu abazofuna umsebenzi kuhulumeni. Ukubalekelela kwethu sibanikeza le funding sibanikeza kona sibathengele lokho sibathengela kona kubenza ukuthi balekelele futhi uhulumeni ukuthi maqasheke abanye abantu kodwa futhi kwenza nabo ukuthi ishintshe impilo yabo bayongena kwibusiness. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayana Dube ngisekholenso. Uvele kafishane enkantolo yasePeshefstin wesilisa osolwa ngokubulala uSiphamandla Dlamini oyeneminyaka engamashumi ngaloso sikhathi owayefundisa ke kwisikole samabanga aphansi ifunde eduze primary ekwaqoloqolo eMthwalume. Ongumfowabo kaMufi uNkosinathi Nyuswa uthi umsolo uSpinash Cele kade aqala ukuhlukumeza umndeni wabo njengoba agwaza walimaza abafowabo ababili ngaphambi kokubulala uSiphamandla. Ekhuluma ke neziko lezindaba uNyuswa uthi akakulindele ukuthi umsolo atholwe isigobo mfanele njengodilika jele. Umndeni kaSiphamandla Dlamini owadutshulwa wabulawa nyakenye eMthwalume uthi ufuna umsolo athola udilika jele. Lokhu bakusho ngesikhathi umsolo uSpinash Cele evele kafushane enkantolo kaMantshi yasePeshefstin ebhekene naleli cala. Umfowabo kaMufi uthi umsolo akade aqala ukuhlukumeza lo mndeni njengoba ngaphambi kokudubula uSiphamandla waqale wagwaza abafowabo ababili wabalimaza. uSiphamandla Dlamini wadutshulwa ngonyaka ka2022 edutshulwa uNhlanhla uArmstrong Spinash Cele emdubulela endaweni yasevillage okuyikhona ngasekhaya. Isizathu sokumdubula nathi asikaze sisaze siwumndeni njengamanje. Indaba yaqala ngonyaka ka2022 ngawo August. Behleli endaweni thizeni ekhona ngasekhaya bephuza abafowethu. Shuthi angene uNhlanhla kubangwe into ephuzwayo nomfana wakamakhelwane. Iqhuba uthi umsolo ukhombisa esikhulu isihluku kulomndeni ngakho nokhulu kaMufi akazange alulame kulesi sigameko. Lo okuthiwa uSiphamandla wasukuma wathi bafowethu asigodukeni sekhaya ngiyothatha imoto ngoba nginayo ngeke ngiqashe imoto yakamakhelwane nginayo imoto asigoduke sekhaya ngiyothatha imoto sihambise lo esibhedlela eyothunga ngoba ulimele kakhulu. Bathe behamba endleleni sebegoduka kuyothatha imoto ekhaya ukuze kuphusunyiswe lo limele esibhedlela. Nangu futhi yena uNhlanhla usabalindile emgaqweni. Kukhulume lo wakithi lo mdala kunami uSiphamandla athi mfowethu kanti ufunani ezingane zasekhaya. Umkwazile ekuqaleni saxola wafika umzali wakho ezoxolisa saxola sadlula lapho. Manje sowuphinde wagwaza lo munye futhi ulinde okuhle. Kanti yini oyifunayo nje basowuphinda ubiza lo nje wawumlimazile. Uma ukuthi kunesikweleti esikhona awusho ngani sikhokhwe. Yini oyifunayo ezingane zasekhaya. Wathi okungcono ke ziyeke izingane zasekhaya okungcono ke vele ubulale mina ngoba asazi ukuthi ufunani. Into ayenza lapho uNhlanhla wabeka phansi ukhula box wafaka umbese ephaketheni wadonsa isibhamu wamdubula.
uNews uthi bafuna umsolwa athola udilika jele njengoba nokhulu wabo wasale hlukumezekile. Sumndeni njengoba silimele kakhulu kungakaze kwenzeke ubulungiswa namanje. Esikufisayo thina ukuthi athole udilika jele. Angaphinda aphume ngaphakathi ngoba maye ephuma usazomosha. Icala libese lihlehlela umhlazi ngama-28 kuJulayi. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele kwezindaba ze1KZNTV. Ngisenkantolo ePotchefstroom. Singenelo sukini lesibili siteleka sabazali bezingane ezifunda esikoleni samabanga aphansi Emalahleni.Umngani. Labazali bakhala ngokungabibikho kothisha abanele njengoba bethi kusukela ke ngekota yokugcina ngonyaka wedlule abafundi bebanga lesibili kuya kwelesihlanu abanabo othisha njengoba ke kuvulwa izikole kabakaze bafundi kanti ke sebekhulume komamathe nomhloli kepha ke kunhlanga zimuka nomoya. Bavuke umbhijazana abavala isikole abazali bezingane zesikole samabanga aphansi Emalahleni.Umngani njengoba bekhala ngokushoda kothisha. Asikho happy ngesikole asinabo othisha. Kusukela ka grade 4 5 6 7 asinabo othisha kusukela last year uterm 4 wonke besingenabo obothisha. But othisha bazama bebekhona laba babili ukuthi basize lawa amanye ama class. Umem ebesinayo wahamba kwase kuba nesikhala. Noma umem oya ku maternity leave sacela futhi kodwa sikaze sibathola othisha. Kusukela item nje uterm 4 besingenawo othisha. Othisha bebezama bakwamanye ama grade lawa phansi ukuthi besize. Kodwa kulonyaka kwenzeka inhloba asikaze ifunde inhloba ingalokho ekuvula ikole. Inkinga yethu esinesikole iyona nje eyenza ukuthi sivale lesikole. Kwezinye ikole kuyaqhutshwa kuyafunda kodwa kwesethu isikole zimile ingane ayifundi. Akukho ngisho intoni nje idate ema-exercising siwakhavile sengabazali sathe ngi-uniform entsha ngoba sinethemba ukuthi uhulumeni uzosiphendula kulonyaka ngoba lento sayiqala last year kuyicela obothisha sangabathola. Ngesikhathi iziko lezindaba lifika kulesikole lisithele phezulu kwabafundi kanye nabazali beqhinqe ngaphandle njengoba isango belivaliwe kusha ithayi kuvela ukuthi bane kuphela othisha basele nokwenza ke babe nomthwalo onzima kanti ke bathi ke kwabazoqashwa bafuna umnyango uqashe uthisha osevolunteer kusona lesikole kusuka ngonyaka u2018. Yabo nje isithombe kusinika sona nje ukuthi abekho serious ngemfundo yezingane zethu abayikhathalele kanti lento ilimaza impilo yezingane zethu ngoba ikusasa lezingane leli elimalayo njengamanje so isinika inkinga enkulu kakhulu lento. Esifuna ukubacacisela kubona ukuthi sifuna lo thisha esithe sicela bamfaka ovolunteer ekhaya from 2018 until now uya volunteer sidinga yena ke njengamanje ukuthi bafake yena. Sizovala until basinika impendulo basinika ukuthi uthisha uzofika nina azofundisa ingane ngoba siyamdinga njengamanje ingane ayifundi. Zizoza kanjani vele esikoleni zingena uthisha ozoyifundisa. Laba ke bathi udaba balibekile kumhloli obebathembisa isixazululo kepha ke manje akasabanaki. Njengosihlalo ngikhulumile nomhloli, umhloli wangithembisa ukuthi makuvulwa izikole ngoJanuary othisha uzobaletha la besikhala ngapho. Kodwa umhloli akakwenzanga lokho. Mesimcela ukuthi eze kuthina akavuma ukuza kuthina sizokhuluma naye. So ingane ziyalimala ngoba akekho uthisha ongafundisa izifundo ezu27 eyedwa ngoba lama class ifundo omihlanza azu27. Impendulo anginika yona ngikhuluma naye wangithembisa ukuthi othisha bazofika. But mangabe simfonela manje sisicela ukuzokhuluma naye uthi ngeke azakwazi ukuza kuthina. Asazi nathi ukuthi indaba asithathe kancane lesikole kangaka ngoba phela nasi isikole ingane futhi zikhona ziningi njengezinye izikole. Asazi ukuthi indaba engasinaki ngalendlela ngoba nje kuyasilimaza kakhulu. Even ikhishi lezingane zethu lihovokile ngena imvula konakala ukudla kwezingane konke lokho abasenzele ikhishi lezingane. Ukhulumela umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uthi ke bazokwenza uphenyo ngalolu ludaba. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal siyalicubungula lolu daba lesikolo salaphana endwedwe ekuthiwa sinothisha ababili kuphela ukuthi ngabe akuzona yini lezi izikole esihlale sisho ukuthi sinabantwana abancane sinabothisha abancane okuyikole zama non viable lezi esihlanganisa nezinye izikole sizosukumela maduze udaba lwakhona bese siyabona ukuthi iprocess fanele sifacilitate ukuthi kuye kuphi kwenze njani. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uNtomo khona Mvubu endwedwe. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye. Siyakubingelela sokwamukela mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Indida Kusule Amakhansela kaKhongolose kwethulwe ezolimo ekholento kanti kuvelile usolwa ngokubulala umngani.
Kulindeleke ukuthi liqulwe enkantolo kaMantshi eNgwelezane icala labasolwa abathathu abasolwa ngokudubula babulala uJohn Mnyaka owayeyikhansela le-ACDP kumasipala uMhlathuze aphinda abe umfundisi webandla eNtseleni. Leli icala belisenkantolo yaseMpangeni ngaphambilini njengoba seliseNgwelezane. Umfowabo kamufu Alfred Mnyaka uthi-ke bayethemba konke kuzovela obala masequla leli icala. Kulindeleke ukuthi liqale liqulelwe enkantolo kaMantshi yaseNgwelezane icala labasolwa abathathu ongoSandile Mabuyakhulu, uPhakamani Khumalo noSipho Nxumalo abasolwa ngokubulala ikhansela le-ACDP uJohn Mnyaka ngonyaka owedlule ngenyanga kaNhlangulana. Kuzokhumuleka ukuthi uMnyaka owayeyikhansela kumasipala uMhlathuze owayephinda abe umfundisi ebandleni lakhe eNtseleni nokulapha adutshulwa khona esepulpiti wabulawa ngehluku phambi kwabazalwane. Silindele ukuthi mhlawumbe lizothethwa kusukela namhlanje mawubuka isikhathi lihlehlile ukuthi side kangakanani kuyakhomba ukuthi sebenayo into mhlawumbe ephathekayo ekuyiyona engakhulunywa namhlanje. Abasolwa abathathu yibona ukubheka ukuthi bachaze kabanzi ngokwenzeka njengoba kunomunye umsolwa othintekayo osewadlula emhlabeni. Ngokwabaseshi engathi sebephelele njengoba bebathathu ngoba siyazi ukuthi oyedwa washona ngo-August. So laba bakhona abathathu ibona okuzokhulunyiswana nabo. Izinsolo zokuthi uMnyaka wabulawa ngenxa yendlu ayeyithengile koThize zisamile kanti umuzi osemacekana nokuyiwona okuvela ukuthi wayesewuthengile ungaphansi kweso lobuholi bomdabu kuze kuphele icala. Indawo wayeyithengile yayisemacekana khona indawo nje mawuqala ukukhuphuka ungakafika endaweni ebizwa ukuthi kwaMkhwanazi kulapho nje ezantsi enduneni ubaba uZulu. Sike saxoxisana noZulu makusaqala lezi zinto wasesaluleka ukuthi hayi ucela ukuthi ke sihlisa umoya ngoba uma icala selize laya einkantolo lezi zombuso inkantolo zabo lezi zamakhosi azibe zisakwazi lolo daba ukulukhuluma kufanele kulindwe kudlule lolu daba olusuke seluseinkantolo emva kwalokho sekungabuywa ke kuziwe kuyena kodwa uaware noma ke yena ngokwazi kwakhe wayengazi ukuthi khona indawo edayisayo uthi wagcina nje eyobeka lo mndeni lapho. Lesi sigameko sashiya abaningi besheqekile ikakhulukazi amalunga eqembu le-ACDP. Leli icala libe selihlehlisela umhlazi 5 kuNhlolanja. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNgwelezane. Abemboni yamatekisi bafuna isithangami nabezimoto ezithutha abantu ezibizwa ngama-Bolt kanye nama-Uber. Basho lokhu ngemva kwezingqinamba ezikhona phakathi kwalezi zimboni zombili nezigcina-ke zisokolisa imiphakathi ethembele kuzona ngezinto zokuthutha. Umphathi ehhovisi lakwaSanitaka esifundazweni iKwaZulu-Natal uSifiso Shangase uthi-ke isikhona inqubomgomo ekhishwe umnyango wezokuthutha ezolawula-ke ukusebenza kwalemboni. Uthi-ke kokunye okusemqoka ukuthi bathole izimvume zokusebenza nabo njengabamatekisi. Abathutha umphakathi ababizwa ngoBolt kanye nama-Uber bathi imboni yamatekisi ibasebenzisa kalukhuni njengoba benakho ukubavimba emgaqweni babafuna izizumbulu zezimali. Ukuthi ukuthola ukuthi mhlambe bazokuvimba emgaqweni baphethe nezibhamu. Akekho umuntu engqondweni oba kahle if ebona isibhamu nezibhamu zabo suwe zinkulu. Bayakumisa emgaqweni bakutshela ukuthi akumele ngabe uyahamba kule ndawo. Bakutshela ukuthi ke bazodinga imali. Ngesikhathi kuyenzeka uthola ukuthi omunye athi hayi letha noma 500 omunye athi 1500 but uma kuwukuthi awunayo lo mali noma ngeke ukwazi usinika uzoye e-office masufika e-office uzokhokha imali engango 5000. Laba bathi abaphazamisa abamatekisi kepha benza umsebenzi wabo ngendlela ehlukile. That we try by all means ukuthi singayiphazamisi mainstream. Si aware ukuthi there are people abathutha ngesikole
there are people abathutha idafu. So as abasebenzi bala eMaritzburg mostly yethu, we try by all means ukuthi singazibandakanye nengane zesikole, singazibandakanye nani nedafu, and pick up ema-rank. Most of our cars le eMaritzburg ngeke uzowathola rank eduze kwama-rank. ISANTACO KwaZulu-Natal ithi kuzoba ngcono uma umnyango wezokuthutha usubagunyazile laba. Sekukhona ibill esibekwe phambili kukamongameli ukuthi akwazi ukuyisayina ezobe isiklama indlela yokusebenza kwabo, ngoba sazi sonke ukuthi ithuthi lezi ezithutha umphakathi ngenhloso yokwenza inzuzo kubalekile ukuthi kube khona umthetho eziwulandelayo lo esibiza ukuthi i-National Land Transport Act. Njengoba sikhuluma ke nje u-30 days ngicabanga ukuthi usuphelile manje ukuthi kuphawulwe mayelana nale uchibiyelo kwalomthetho la kufakwe khona ukuthi uma sebegunyazisekile ukusebenza labo kuxhakaxhaka iyiphi imigomo nemigudu ekufanele bayilandele. Okunye kwabo ukuthi sekufanele babe nama-operating license, babe nemizila abazoyisebenza, kodwa nje kubaluliwe kuningi khona lapha yana. Ikona ngithi nafanele sigqugquzele ukuthi kube khona ithangama la izoxoxa khona le ndaba le kuhlangane nabantu bomthetho ukuze sonke sibe sephejini elilodwa, nangako ukuthi kunelungelo lokuthi uthathe imali yomuntu. Zonke lezi zinto zixoxe khona kuzothi uma kukhona la siphula khona imithetho sisonke sifundiseke bese egcineni ke singazenzi lezi zinto ezukuphula umthetho, ngoba egcineni awukwazi ukulungisa uronke ngomunye uronke. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Lenyukile izinga lokuphumela kwabafundi bakamatikuletsheni eMnambithi, yize ke noma bebebhekene nezingqinamba ezahlukahlukene njengokuhamba kukagesi. Lokhu ke kuvele ngenkathi uMasipala Alfred Duma ikhomelisa abafundi abalinganiselwa kuma200 abenze kahle kumatikuletsheni. Labafundi bathole uxhaso lwezimali izokubhalisa ezikhungweni zemfundo ephakeme. Umeya loMasipala uZama Sibisi uveza ukuthi ke abazogcina lapho, kodwa ngonyaka ozayo bazokhuphula ke isibalo ngekhulu. Inkosi uMfakazeleni Khoza uthi abafundi kumele bezimisele ezikhungweni zemfundo ephakeme. Phakathi kweinhlelo zonke zomkhandlu abona ukuthi ukusiza izingane zethu ezihluphekayo ikakhulukazi into ebalulekileyo. While ke kulunhlangothi ehalalisa kulabo abenze kahle, kodwa ukugcila kwethu okukhulu bekulabo abangezukuya esikoleni ngoba bezela ngabazali abampofu abasiza ngosizo lemali yokwazi babhalise kwinto enkulu leyo. Ekungijabulisa kakhulu ngaphezulu kwalokho ukuthi umeya usho into ebaluleke kakhulu kabi ukuthi lezi ingane bazohamba nazo lonke uhambo lwazo. Akuzi kuba nje sibhalise sebegcine lapha ngoba ziyabhalisa ezinye endleleni zihlangabezana nobukhuni igcine ishiya phansi, kodwa akuzi ukuthi uma uNSFAS eyilaqaza njengoba sazi ukuthi uNSFAS uyayilaqaza izingane zethu, ngakho ukuthi uholwa ngamankentshane alibala kudla imali. Umeya ukuthi ke bazohamba nabo ke basize naphakathi neminyaka bangenelele nje ngomkhandlu. Yilokho besingakho lapha nesibonga kakhulu ke nesikho ukuthi lezi ingane zizofunda kuyimisela kuyikhandla, uma seyifundile zibuye zizotakula indawo eziphila kuzo, zibuye zizotakula ngisho umkhandlu, ngoba eshilume ukuthi amakhono amakhulu akube lawo azobuya elokhalini bezokwazi ukuthi bedla amathuba emsebenzi bengafundile ukuqhashwa, ngoba akasekho umlungu manje sekufakwe yibo abantu abayiqasha bona nabangabanikazi bemsebenzi. Kanti umeya uMasipala Alfred Duma uZama Sibisi uveza ukuthi lo msebenzi ubabiza imali eningi. Umsebenzi esiwenze namhlanje noma izibalo zingaqinisekisiwe ngoba abatwana laba baregister ngemali ehlukene ezikhungweni zemfundo ehlukene, kodwa thina sazibekela 1.2 million. Sithathela ke kwezinye igameko besihlale sixhasa eminyakeni emibili silosangena la. Kafushane nje imali esibekele yona ebekwe ihhovisi likameya lisebenzisa ihhovisi le-youth elikhona la ngaphansi kwe-ofisi likameya imali engango-1.2 million. Khona manjalo uSibisi ugcizelela ukuba imfundo kuphela ekhulula umuntu. Usuku lwanamhlanje bekuwukuthi sizokwenza isiqiniseko sokuthi sifezekisa iphupho lomntwana okwaphinda angene okuyena ongithumileyo la njoba ngikhona ngiumeya enesimaziyo ukuthi uyingqalabutho ekusupporteni kwezemfundo. Kuyaziwa lokho kubonakale ngekole nangama colleges of education waze wakhanda ngisho inyuvesi njoba ukhona iMUT. So sikhuliswe ilezo mfundiso ke zokuthi imfundo iyona ebaluleka ukwedlula konke empilweni yomuntu, kakhulukazi umuntu osemusha. Futhi msakazi umuntu mhlamba angakuveza ukuthi
Entweni akake wabona ekhulula umuntu imfundo ukuphela ekhulula umuntu. Ngikusho ke lokhu ngoba nami yakhulula mina. Kungenxa lokho ke sithe labo bafundi ababuya emakhaya antulayo la kungekho umuntu osebenzayo khona bengacosha intweni, asivele thina njengohulumeni wabantu sizobelekelela abatwana bethu ukuthi angabikho ongayi kuyobhalisa esikhungweni semfundo ephakeme ngoba kuwukuthi ushoda ngenkece. Thobeka Dladla izindabeni ze1KZNTV eMnambithi. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezene nemngosi yomnotho masibuya. Sakubingelela sakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Indida kusula Amakhansela kaKhongolose kwethulwe ezolimo ekholento kanti kuvelile usolwa ngokubulala umngani. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.93 emaliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.48 emaliqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe u-20.48 emaliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Golide lona lingu-$2,021.12 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$82.43 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Umqeqeshi onamava wakuleli laseNingizimu Afrika uPitso Mosimane usamenyezelwe ngokusemthethweni njengomqeqeshi omusha weqembu i-Upper Club yase-South Arabia emva konyaka wonke engenalo iqembu aliqeqeshayo. uMosimane usayine inkontileka yezinyanga ezine naleli qembu enombandela wokuthi izolulwa uma enze kahle walisiza leli qembu elilengelwa yizembe ukulokuya ehlathini ke kwiligi yakuleli lizwe iSouth Pro League. uMosimane nethimba lakhe sebekhuza ibuya kulelizwe njengoba ke phambilini eke wenza kahle kwiqembu. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulomnyama ondlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile